uJesu unami njalo noma ngihamba endleleni kanti uJesu unami njalo noma ngihamba kanti uJesu unami njalo noma ngihamba awuhlabelela phela kanti Jesu unami njalo noma ngihamba hlabelela kanti Jesu unami njalo noma ngihamba angizazi iziphi indlela enzima ohamba kuzo ku-2025 kodwa namhlanje ngicela ukukubebezelela ukuthi kulezo ndlela enzima awuhambi wedwa kulezi inkinga zomndeni awuhambi wedwa kulezi inkinga zomshado awuhambi wedwa kulezi inkinga emsebenzini awuhambi wedwa kukhona umabhozo ohamba naye kukhona inkukalambo ohamba naye kukhona uZimu ohamba naye kukhona indoda yamadoda ehamba naye ayibonakali ngamehlo kodwa yona ikhona eduze kwakho uma bephosa imithi iyakuvikela uma bekhuluma ngegama lakho uyakuvikela kanti Jesu unami njalo noma ngihamba kanti Jesu unami njalo noma ngihamba kanti Jesu unami noma ngihamba sivalele amehlo bathandekayo angikwazi ukudlulela lethuba kube ngazi sonke bafowethu sihamba kahle noKristu kukhona ezinye izinto engeke zenzeke noma seyiprofethiwe phezulu kwempilo yakho ngeke zenzeke ngoba wena ukho naye wena naye unakho ubudlelwano naye namhlanje ngicela ukunikeza nalethuba wonke umuntu la endlini othi mfundisi bengaze nginike impilo yakho yabonakala lento yokusindiswa ayihlanganisele lutho nefamily yakho ayihlanganisele lutho nomndeni wakho mfowethu